Sume semengenyawo esezana ngaphambili abazalwane siyazana ubaba kufanele people shanje izandla uNkulunkulu umfundisi ukhuzwayo esazokhuleka la sakhulekela izwi baba kameni kaJesu Kristu waseNazaretha uNkulunkulu othongcwele baba thina amandla onke your word is about to fall izwi lakho Nkosi is about to fall in our hearts egameni Nkosi uJesu Kristu waseNazaretha. Father, I pray for that heart in the mighty name of Jesus Christ. I pray for a celebration for the brain them egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. I pray when the word falma is new, it shall open and hear the word of the Lord. Egameni kaJesu Kristu waseNazaretha. Father, when you anoint your man of God as is about to preach your word, in Father, we give you the praise, the glory, the honor. In Jesus' name, amen. Hallelujah. Hallelujah, bazalwane. Amen. Lakhala phansi. Ngiyabingelela abazalwane egameni leNkosi Jesu Kristu umsindisi. Hello? Owasifela esiphambanweni. Igama lami uSamuel Babu Mzobe. Ekhaya ngiphuma le eMona bathi sikusendweni. Ngiyamthanda uNkulunkulu bazalwane. Ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu bazalwane. Ngibingelela ubaba nomama ngaphansi kwalolu phahla. Ngibingelela ubaba nomama eshona befundisi bonke igama likaJesu Kristu. Ngibingelele ubaba uEdi okhethekileyo. Ngibinde ngibingelela abashayi bogugu bonke bomama insizwa befundisi. Ngiyababingelela egameni likaJesu Kristu wasifela eGolgotha. Ngizobingelela iheartbeat yami. Ebani ngibona nje ingenxa yayo. Uma kuthiwa akekho engaba nginje. Kudala-ke sibudla naye bazalwane. uNkulunkulu esigcinile. Akekho umunye simaziyo ngaphandle kwakhe. Akekho umunye simaziyo ngaphandle kwakhe. Bazalwane, ngaphandle kokumosha isikhathi mina angiyena umuntu omude, umuntu omfishane. Ngokushaya nje ngenqamlelayo sihlale phansi umfundisi athathe sigoduke siye ekhaya. Ushunyayeliwe bazalwane. Ushunyayeliwe kakhulu endaweni Magwaveni Ezulwini. Ushunyayele kakhulu bazalwane. Ngabe ngase ngithi ngisafuna ukushumayela ngabe ngimosha isikhathi. Njengamanje sekukuthi abazalwane badle ngidlulise wisdom kubazalwane ugoduka. Ngoba kushunyayeliwe abasekho abazali abaseza ngaphambili ukuthi baphakamisa izandla because kushunyayeliwe uNkulunkulu uqebulile endaweni yala. And uNkulunkulu ngiyambonga indlela asebenze ngayo bazalwane endaweni yala eMagwaveni. Ngangacabanga ukuthi kuyokuba kanje. Kodwa ngemusa kaNkulunkulu ayusithwalile bazalwane. Itende liyagcwala masiqala uxhunywe itende ngathi umfundisi kodwa itende ngathi lincane. Wathi umfundisi ngeke li right ngathi ayi kufuneka litende linezele makufuneka wathi solandelela lisekhaya ngathi kuzogcwala ngiyakusense umoya ukuthi kuzogcwala la etendeni. Wathi naye kuzobonakala emva kwensuku ukuthi ngiyafika selixhunye ngathi ngiyabonga Nkosi ukuthi uyizwile imthandazo. Bazalwane, ngaphandle kokumosha isikhathi ngicela nje sibambisane. Bakubhalwe ngifike eBhayibheli umsungu ngizwe ngathi ufunda kahle. Ayithenda vele. Ufunda kahle bazalwane. Ngizocela nje siyovula kuJoshua. Ngifuna sibuke abantwana bakaIsrael. Mabesuka eGibhithe bedlula bezweni lesethembiso indawo abadlula kuzo. Bazalwane ziningi kakhulu leyinselela ababhekana nazo endleleni. Jesus. Ziningi kakhulu. Babelwa ngekhali, babelwa nanga AK47, babelwa nangayo yonke into. Hallelujah. Kodwa there was a time lapho khona uNkulunkulu wathi this time ngiyazibona ikhali enhleze nqoba ngazo kuzo zonke indawo. Kodwa this time ikhali zengeke zisebenze. Ngeke zisebenze ngoba udonga olumiswe la alidingi ikhali.
alidinga amandla, alidinga ikhwepha, kodwa lidinga ubuhlakani. Ngicela singene uJoshua ku chapter 6. Chapter 6. Ngicela Babu Mzobe ngifundele ku verse 1 kuya ku verse 4 ume. Yebo tata. Zulu News. iJericho lalivalile amasango alo ngenxa yabantwana bakwaIsrayeli. Kwakungaphumi umuntu kungangeni umuntu. Verse 2. uJehova wathi kuJoshua, bheka nginikele esandleni sakho iJericho nenkosi yalo namaqhawe anamandla. Amen. Siyabonga bazalwane. Bazalwane iJericho kuthiwa kangangeni lutho kwakungaphumi lutho. Kusho ukuthi into yayivalile ngoba babezwe kuthiwa kunabantwana bakaIsrael ngoba babebasaba bakhanda indonga ezazinzima kakhulu. So bazalwane lezi indonga zazinzima ngalendlela ukuthi yayingekho enye indlela engakwazi ukwenzeka ngayo ukuthi kungakwazi ukungeneka, kungakwazi ukuphuma. Kusho umuntu oyengaphakathi wayengakwazi ukukhuluma noyengaphandle, owayengaphandle wayengakwazi ukukhuluma nowanjani nowayengaphakathi. uNkulunkulu uthi kuJoshua usuyilwile izimpi, wayezinqoba izimpi, wanqoba amakhosi maningi owanqobile, kodwa this time awuzokulwa ngezandla, awuzokulwa ngekhali, awuzokulwa ngekhali this time. Qoqa abapriest abawu7, thatha umphongolo wesivumelwano, thatha abapriest abayi7, baphatha amatilongo abo, irawonda indonga zaseJericho 6 times. Usho babe rawonda, mawuqhubeka nalo babe rawonda ngosuku, babe rawonda iJericho bephethe umphongolo wani wesivumelwano. So abantu ababebuka babesho ukuthi hey, laba bantu engabe benzani, bayiphalethela umphongolo wabo. uthi uNkulunkulu ningakhulumi, ningenzi lutho, nginike isikhathi sokukhuluma. This time akudingeke nikhulume, akudingeke nilwe ngelento ngekhwepha zenu, because impi eniyibukayo, indonga eniyibukayo, hakuzo lezi indonga eniyibuka ngamehlo. Kunezimiso ezimise ngazo lezi indonga zaseJericho. Bazalwane, kwakunemoya eJericho. Indonga ezazimise khona zazibonakala uma zibuka ngamehlo enyama, wobuka kuyindonga. Iwe mayichazwe ngakuthiwa kwangabonakali lutho ngale. Ayikho into ayibonakala, kodwa uNkulunkulu wathi nasi strategy Joshua. Rawonda idolobha. Cabanga ke sithathe iJericho njengendawo yasemagwaveni. Bahamba nomphongolo, bawufela abakhulumi abanjalo. Suku lokuqala barawonda, abantu babesho ukuthi ngobe bayahlanya yini laba abantu, kodwa imfihlakalo yasezulwini yayazi ukuthi yenza umsebenzi. Barawonda osukwini lesibili babuya bahlala, barawonda kwelesithathu babuya bahlala, kwathi kwelesi7 uthi uNkulunkulu kwelesi7 nizorawonda 7 times. Kwelesi7 maniqeda ukurawonda kwelesi7 izombemeza, nishaya amatilongo, zizowindonga. So bazalwane, uNkulunkulu wayazi ukuthi eJericho is not about lezi indonga eniyibonayo, kodwa kunemoya okwakufuneka ibe njani bakwazi ukuyinqoba kuqala. Ukuze bakwazi ukuyinqoba, into ekwazi ukunqoba indonga, imoya, umphongolo bazalwane. Umphongolo bazalwane, ngoba umphongolo uthola obani? Abapriest. Awutholwa nombani. Thina wethu umsebenzi ukuthi sibenefite kumphongolo kwesivumelwano. Ayikho enye into thina esikwazi ukuthi sibenefite kuyona ngaphandle komphongolo. Asuthwali, unabanikazi bawo umphongolo. So uNkulunkulu uyazi ukuthi lapha yana angeke nize nilwe namuntu, kodwa kufuneke niqale mina ngihlubuze ngihlula iJericho. Kufuneke umphongolo wenza umsebenzi. So umphongolo wenzile umsebenzi eJericho. Mabe round kwe7 uthi uNkulunkulu abashaya amacilongo, bamemeze ngawo wonke amazwi abo kwawindonga zaseJericho. Bazalwane, indonga zaseJericho zawiswa yini? Imfihlakalo yomphongolo. Ngoba lapha ama-forces ayekhona eJericho, ibhamu, imkhonto, iyikhwepha zazingeke zizekwazi ukwasebenzela. So uma ubuka iJericho uyifanisa lempilo yakho mzalwane. Impilo yakho mzalwane ebophekile, engakwazi ukwenza lutho. The reason why ebophekile,
strategy sani somphongolo. Umphongolo bazalwane wona usilwelayo izimpi zethu. Wona ungabona impi engathi uyayinqoba is not about amandla akho. Khona abapriest abathwala umphongolo bakulwela. So that is why bazalwane ubona umuntu efundile enakho konke, umndeni ufundile unakho konke, kodwa lithi Jericho going nowhere. Awuyindawo yabona usathana indlela esilima ngayo. Usathana indlela esilima ngayo ukwazi ukutshala ubupha usiqalekiso kumuntu ukuthi ngeke uzuphumelele, kodwa akakwazi ukugada. Akakwazi kumgada umuntu. Into akwazi ukuyenza kuphela ukwazi ukuqalekisa. Emva kwalokho uyahluleka bazalwane umgada umuntu. Into ayazi wazi ukuthi angeke azaphumelele. Omkhulu bakhe babe nje, babe yidakwa. Obaba babo babe yidakwa. Nabo nayo bayidakwa, ngeke azabe yilutho. Ingani na ingoba wazi ukuthi waqeda ngalo mndeni. Kanti akazi uthi awusoze wazi waqeda ngomuntu, ngoba umuntu uNkulunkulu ukhona into ayidepositile empilweni yakhe. Njengoba silaza amaqhawe, kufuneka nazi ukuthi umawula uyiqhawe. Wawina usesesifini sikama wakho. Wawuna usesesifini sikama wakho because ayekhona amaqanda ayemaningi ayekhona esibelethweni sikama wakho. Kodwa imbewu kababa wakho yakhetha iqanda lakho. Hayi ngoba yakhetha iqanda lakho ngoba uyisilimi, ingoba uNkulunkulu wayazi ukuthi uphathiseni kuwena. Uphathisiwe njengobula. Ungamona umuntu ehamba esiyabhe yakho ukuthi isiyabhe yakho. Kodwa ngelinye ilanga mzona uNkulunkulu emvakashela iyawuvela uNkulunkulu into ayideposit kuyena. Because sinezinto bazalwane. Sinezinto siphathisiwe bazalwane. Asiyona imistake ngokuthi sibe la. Awuyona imistake. Awusiyona imistake. Umuqhubeka nababa ngishilo ngathi angifuni ukuba muntu. Umuqhubeka. Umuqhubeka ngicela uqhubeka Babu Mzobe. Uye ku verse number 10. Hlonishwa. Verse number 10 say uzofunda kuqala ku3 ngize kufike verse 10 baba. Alright baba. Ngiyafunda. Niya kuhaqa umuzi onke amadoda empi niwuzungeze umuzi kanye. Uyakwenza njalo izinsuku ezisithupha. Verse 4. Abapristi abayisikhombisa bayakuthwala amacilongo ayisikhombisa eJubili phambi komphongolo. Ngosuku lwesikhombisa niyakuzungeza umuzi kasikhombisa. Abapristi babetha amacilongo. Verse 5. Kuyakuthi lapho bekhalisa kade uphondo leJubili nalapho nelizwa izwi lecilongo, bonke abantu bakhamuluke ngokukhamuluka okukhulu. Ugange lomuzi luwele phansi endaweni yawo. Abantu bakhuphuke yilowo nalowo aqonde phambili nje. uJoshua indodana kaNuni wabiza abapristi wathi kubophakamisana umphongolo wesivumelwano. Abapristi abayisikhombisa bathwala amacilongo ayisikhombisa eJubili phambi komphongolo kaJehova. Verse 7. Kubantu wathi dlulani niwuzungeze umuzi, abahlomileyo badlule phambi komphongolo kaJehova. Verse 8. Kwathi lapho uJoshua sekhulumile kubantu, abapristi abayisikhombisa bethwele amacilongo ayisikhombisa eJubili phambi kukaJehova badlula. Babetha amacilongo, umphongolo wesivumelwano sikaJehova wabalandela. Verse 9. Abahlomileyo bahamba phambi kwabapristi ababetha amacilongo nesigaba sasemuva sawulandela umphongolo. Bebetha amacilongo besahamba. Last verse. Joshua wayala abantu wathi anikukhamuluka ningalizwakalisi izwi lenu, kungaphumi igama emlonyeni wenu, kuze kufike usuku engiyakuthi ngalo kini khamulukani bese nikhamuluka. Siyabonga baba. Bese ngeke ngadlula kulenye iphathi. Ngoba bengishilo ngathi ngifuna ukuba muntu. Ukuthi ngesikhathi bememeza beshaya amacilongo, indonga zeJericho zawa. Okusho ukuthi impi bazalwane awuqali ngokuthi umadeni uye kuyona. Uyahamba emphongolweni ngoba ilapha esibenefita khona. Impi inqotshwa kuphi? Emphongolweni wesivumelwano bazalwane. Uthi usuya nje neCV yakho, usuyinqobe kuphi? Emphongolweni. Uthi uhamba bazalwane, lapho uhamba khona uyakhona isinqotshwa kuphi?
emphongolweni ngoba uma kuwukuthi abantwana baka-Israyeli bamadele baya, believe me, iJericho yayizobanqoba, yayizoqeda ngabo. Kodwa ngokuthi umphongolo usubenzele umsebenzi, uyacabanga na ukuthi ukumemeza kwabantu bememeza ngamazwi amakhulu kuyindonga zeJericho. Uma umfundi iBhayibheli the way elichazwa ngayo, akukhona ukuthi kwaku-bricklayer nje ababebeke leza yitina, ababebeke leza indongo, no-engineer ababedizayine leza indongo, kodwa kwakunemoya enye yayikhona laphana. Into ekwazi ukukhuluma nemoya umphongolo. Umphongolo kwazi ukukhuluma nomoya bazalwane. So ungalwa ngayo yonke inhlobo, uye noma umuphi umthandazo, uye kunoma yiphi inyanga. If ungakwazanga uye emphongolweni, emphongolweni lapho esibenefita khona ukunqoba bazalwane. Ngoba umphongolo wona njani osinqobelayo, ungahlushwa kotekolo hlushwa yini umeme inyanga, uhlabe noma inhloboni yenkomo namanhloboni yembuzi, kodwa uma ungahlakaniphanga wazi ngomphongolo ukuthi umphongolo unamandla angakanani, wona usilwelayo bazalwane ebumnyameni. Izinto zobumnyama ziliwa ngani ngomphongolo, aziliwe ngokuhlakanipha. Baningi abantu abafakazayo, khona nje umama okwafakazi lakha uthi wayesehlushwe yilwane, wayesezame konke, kodwa kwafika obani? Abapriest. Uthi kwafika abapriest kwakhe bakhuleka zahamba ilwane, okusho ukuthi abapriest ibona abantu abasimele esikhaleni, ibona abasikhulekelayo. Wena ungabona izinto zakho ziyizinhle ucabanga ukuthi kuclear, kukhona abefundisi abakhulekele wena, kunabafundisi abanqobelile. Believe me, ungathandi bakhona umuntu okukhulekela, bakhona befundisa abakhulekela, bakhona abantu abakele emphongolweni, bakhona abantu abaphathele umphongolo. Akukhona ukuhlakanipha kwakho, ngisho ngazi wacanga uyimele wena ukuthi mina ngemfundo yami ikhona ngila. It's not about your education, it's not about that, it's about umphongolo. Ngoba thina okwethu umphongolo ukubenefita bona, kodwa abaphathi bawo na ibona abakwazi njani ukusikhuluma, abasimele esikhaleni, abakwazi ukusikhulumela nobani? noNkulunkulu. Engifuna ukusho abantu baseMagwaveni ukuthi anilahli ngokuza kuleli itende, because imfihlakalo oyithola kuphi? Kuleli itende. Ngoba usuhambe inyanga, wahamba lonke uhlobo lwabantu, wazama ngayo yonke indlela, wathi ushintshe eMagwaveni uthi uyohlala eThekwini, inkinga zibe la. Wathi uyasuka uyahamba uye eCape Town, iJericho limile. If iJericho, indonga zeJericho zingawanga empilweni yakho, believe me, ngisho ngayaphesheya uyifika zimile zikulindile. Okwakho kuye emphongolweni, ngoba umphongolo wona okulelayo. Once umphongolo usukulwele, yonke into iyokwenza ukho la eMagwaveni ungayanga ukuthi uma uvula ispaza shop sithi boom, uthi udayisa amafutha ukuthi boom, ngoba umphongolo unjani? Ukulwele akona amandla akho, umphongolo nabantu abawuthwele. So bazalwane, hlalani kuphi? Emphongolweni. Ayikho enye into, ngoba emphongolweni ilapho esiwina khona. Wena ungacabanga ukuthi uwinele ngamandla akho? No, it's not about that. Kufika umuntu athi ngizokuthiwa kuyaqashwa la kaHulet, kunamaposti akhona. Ufika utshela abanye abantu kuthiwa kuyaqashwa kaHulet, uhambe nekaHulet, wena ifika yakhe iCV ithathe ifake emgqokeni. Abantu abatsheli bafike benjani? Baqashwe, because yabi imphongolo yabasebenzele. Owakho indonga zeJericho zisamile. Emva kwalokho uhamba ukhala ukuthi ngavusa inyamazana yabanjwa abanye abantu. It's because iJericho limile. I-strategy bazalwane, i-strategy sokuhlula sokunqoba in the spirit uyosithola la. Uma kuthiwa ulitholanga ithuba lokuza ngaphansi kwaleli itende, imfihlakalo efana nalezi angeke uzuyithola. Uyohamba uqede umhlaba. iJericho malimile, uyohlangana nomfana athi ngiyakuthanda, uyithaphi yankosikazi. After 3 days adisappearish. iJericho limile. iJericho uyohlala nomfana enayo imali enakho konke, kodwa angacabanga unjani kuyokukhokhela. iJericho njani? Limile. The day wazi imfihlakalo, ngelinye ilanga uNkulunkulu mayengivulela imfihlakalo, uyokwazi ukuthi umphongolo uyasebenza. Once waye emphongolweni uyobona umfana ethi hayi bo kwenzakalani. Sesisithi isikhathi ngihleli nawo, bapho malume bakho, bapho ibani, ingobani umphongolo usunjani? Usukunqobela.
It's not about ukuthi ngobe wena ukuthi kade umayinela yonke leminyaka kade umayinela ngoba uthola imfihlakalo yomphongolo iyona enqobelile umfana wacabanga ukuthi no mina unkosikazi lo muntu ufuna ngimenze unkosikazi Jericho lethu bazalwane iJericho amaJericho asimele kodwa iqiniso ukuthi umphongolo ahlala emphongolweni understand umphongolo understand amandla somphongolweni uthi uJoshua uma sesingena la eJericho zuthu kuphela ngihleze ngilifunda nga-understand ukuthi kwenzakalani why kuthiwa ababulala iJericho kodwa bengezohlala kulo Okay. badlule eJericho abahleli khona kodwa uNkulunkulu uzuthu izinto esiyifunayo lapha sifuna ini sifuna umcebo after umcebo kunabantu abakhona ukufuneka bethathu if ulifundi uya ku chapter 2 umuntu owayelapha kwaku uRehab unomlando ongemuhle at all kodwa uNkulunkulu ngoba wayazi ukuthi udeposit yenekene ngizama ukusho ukuthi ngisho ungabukeka ngazuthi abadrata sekushayina qeda awusabonakala noma umfana noma uyikhehla ukhehla mfana kodwa uma usukwazi umphongolo ukuthi umphongolo usebenza kanjani believe me uyadlula lapho if ulandela uzozama ukuhloniphisa ligama uma ulandela uRehab kuthiwa wayeyengandoda awukakazi uzube yengandoda into enkulu kangaka kodwa kunalo muntu okhulumayo ngaphakathi kwakho othi mina senginezingane ezi5 ngase ngithi ngimukela inkosi sengasizakala ngani believe me uNkulunkulu uyayikhanda into yakhe ibe yintsha uyayikhanda uNkulunkulu yakhe into ibe yintsha ukuthi kade simazi nje lo muntu engasuthi kuhobanyana aqondakane makuyikhehla makuyini akubonakane makuyisala kwazi makuyintombazane ubhenga kungazazi ukuthi ejoyintini kubhenga kuze engazazi ukuthi kuba igama lakhe isikhetha akusazi masibheke ngaphi sibheke ngakuliphi side kodwa uNkulunkulu uma isefikile uyayikhandela isala kwazi sibe intombi uyayikhandela ikhehla sibe insizwa imfihlakalo kulala lo muntu lo khona lo muntu lo ngaphakathi ongafuni ukuthi usizakale uthi uma ufuna ukuthi ngifuna ukumukela uNkulunkulu athi hey wena ubani awuyibona ukuthi uphelile awuyibona ukuthi kunalo muntu lo ofuna ukuthi ulwe njani ubuyele emuva Jericho iJericho uthi bukani umcebo oseJericho uthi manje ngena lapha ngithatha igolide ngithatha isilver ngithatha yonke into eyinsimbi ngona umcebo lo engufunayo ngithatha bani uRehab nomndeni wakhe if ufunda ku chapter 2 wathatha idecision wathatha isinqumo esenza ukuthi lo mndeni wakhe abe inkanyezi ekhaya umuntu ongayiphethe kahle nkathi uJoshua ethumele impimbi ngoqala wathumela impimbi izathu sokuthi uNkulunkulu abe nomusa kuyena wafihla impimbi ezasithungile uJoshua ukuthi ayihambe ziyobheka ukuthi kwenzakalani ababekhona ngaphakathi babesabacanga ubheke lo bazothenga ngoba kwakwazi ukuthi unjani uyathengisa kanti ngalelo langa impilo yakhe isishintshile wathi mayifihla impimbi uNkulunkulu wabana uthi impimbi mase zibuyele emuva uthi ngenzani isivumelwano asenze isivumelwano sokuthi uma seniza nizohlasela kodwa mina nomndeni wami ubaba wami osisi bami ihlobo zami ningasithinti zithi impimbi ngoba Yesu wena usifihlile sizokwenza kanjalo that is why indonga zeJericho maziwa kuthi abantu bakaIsrael mabengena ngisho i-socially useless useless olaligwazela i-social lazi ukuthi ngisho lidubula kwazi ngisho ukudubula kodwa laligwazela ngoba ini umphongolo uwenzile umsebenzi
uwenzile umsebenzi. So umphongolo usuwenzile umsebenzi uma udlulisha isivi kaHulet after 3 hours bakufonela ngoba indonga zejele ukhoziwile empilweni yakho. Kodwa isuke ukuthi uyabaleka uthi ekunzima eMagwaveni ngisahamba ngisaye Cape Town mhlawumbe impilo ingcono khona. Believe me uzofica indonga zejele zimile zikulindile. Itholakala kuphi leyo mfihlakalo? Itholakala la etendeni eMagwaveni. Itholakala etendeni eMagwaveni. Uyazi uSathane indlela ayisilima ngayo. uSamsoni uthe uma sebatshele imfihlo ukuthi why enamandla bamgunda inwele bamkhipha amehlo waphela ngaye. Ababhali bathi bekunokuthi athathwe ahanje nje ayobekwa lapha phambili epulpit kuthiwa akadanse ahlele amafisa ambuka ayajabula ukuthi lo muntu lobe namandla useyinto engenamsebenzi walutho sesiyambukela nje adanse enze noma yini. uSathane wakhohlwa ukumgada ukuthi inwele ziyakhula. Wagcina ezigundile akamgadanga ukuthi inwele ezinjani ziyakhula. Ngelinye ilanga umfana uyamdonsa akaboni anyakazisa ikhanda ukuthi amandla abuyile ngoba inwele ezinjani seyihlumile amandla abuyile umsebenzi ngisengaphinde ngiwenze. Bahleli bazombukela ukuthi uzodansa wathi mfana wami ngithatha ngisensikeni ngithatha mfana wami ngisensikeni ngiyaweza amandla abuyile. Bahleli abanakanga ukuthi inwele zikhulile bagcina besigundile. Wathi ngithatha ungayifika ensikeni wayidonsa insika bafa kwaphela ngapho. uSathane ilokhu athakatha wathi ngeke beze bebe yilutho. Akakunakanga ukuthi uhambile wayetendeni eMagwaveni. Ufikile itende eMagwaveni waphenduka zawa ubumnyama basuka kuwena zawa indonga zejele yena usahlela athi oyi angeke azabe lutho. Omkhulu bakhe babe nje obaba bakhe babe nje omalume bakhe banje anti bayidaka banamsebenzi walutho angeke aze ayendawo. Bazalwane if khona kaNkulunkulu kuwena ngisho uhamba bayakusaba ngisho uhamba uyahlonishwa. Thina esinenhlanhla lobafundisi ngoba siya driver uthi uya driver ku-N2 ubona itruck enkulu ephakeme nodriver lapha phezulu uthi uyaqala udriver lapha ubona itruck lehlisa ispeed uzwa nakuthi kwenzakalani na itruck yehlisa ispeed uthi uyabona ubona intobazana encane iphuma ehlathini neglove limhlophe ithi kwilane ubona udriver yetruck baba omdala ehlisa amagiya aze ame athi uma eqalaza ubaba lo omdala athi kwenzakalani intobazana encane athi uyayibheka ubhaliwe la ukuthi traffic police ngenxa yokuthi uphathiswe into aphathiswe yona umenza ukuthi abe negunya lokumisa izinto ezinkulu ngisho ngabamfishane abe ngaka kodwa uphathiswe igunya lokumisa noma yini enkulu zonke ezinkulu ziyakhothama ngenxa yento ombathiswe yona. Into ezinkulu ziyakhothama hlala kuyena thwala yena ayikho enye akukho okunye ukuthwala yena bazalwane. uNkulunkulu wayimangaliso uthi uJesu mabembiza uza uLazarus sezu4 insuku futhi useyanuka. Kusho ukuthi uma isenuka izintuthane zaseGalile zidla icubu zakhe zi up and down ziyobhenka sibhenkela ukuthi makufika ubusika zidle. Impethu zayiqalile ukumudla mawusunuka lento ethuneni okusho ukuthi kuphelile ngawo. uJesu mayifika uthi Lazarus uphuma kanjani umuntu eboshiwe. Lithi iBhayibheli wayeboshwe ngeindwangu inyawo wayeboshwe izandla ngeindwangu ibuso bakhe bumboziwe. Usho kanjani ukuthi akuphuma umuntu oboshiwe
inyawo uphuma kanjani boshiwe uphuma kanjani ungakwazi ukubona kodwa imfihlakalo kaNkuluNkulu yamkhipha ngizama ukusho ukuthi bazalwane izinto zakho ngisho ngabe zangqotshwe emathuneni imishado yakho ngisho yangqotshwe emathuneni impumelelo yakho ngisho yangqotshwe emathuneni kodwa if esefikile yena izinto zakho zonke ziyaqala believe me ngesikhathi ethi phuma intutha lezazi kade zithatha iqubu zakhe ziyale kade zithi phuma zazibuya ngespeed esikhulu neziqubu zizomhlanganisa impethu ezakade zimudla zahlanza zonke iqubu zakhe wahlanga ngizama ukusho ukuthi uNkulunkulu esimphethe oyimangalisa wena ungacabanga ukuthi lenkingo onayo yitshe angeke ize isuke but uma uhleli kuye if uhleli kuye bazalwane believe me you're going far njebulana awukhona ukuthi ukuhlakanipha kwakho kunomuntu wakumele isikhalile that is why sometimes ucabanga ukuthi mina sengiyi-right uyizibona usulapha phezulu iJericho likubize likushaye phansi siyamazi nje lona kade right no it's because iJericho lakhe belihlamile iJericho lakho limile liyosuka la uthi uRehab kulezi impimi sizwile imisebenzi kaNkuluNkulu manisuke eGibhithe uyayibala sizwile ukuthi nalo namakhosi nalo lonke uhlobo nabanqoba lethizwayo kukhona indonga ezingaka so kusho ukuthi uma ethi sizwile akasho ukuthi ngizwile uthi sizwile kusho ukuthi babe khona abanye ababezwile kodwa bafunanga ukuba njani ukuthatha uJesu akuzwanga yena uthi sizwile imisebenzi yethu so abantu basemagwaveni bayasho ukuthi sizwile itende lihlalile kaTshatsha lihlalile eHambanathi lihlalile Mona kodwa selila that is why ngithi namhlanje mtedeli lingangithembisanga ukuthi uma nibuye sizovikela umndeni wami letha inkanyezi ekhaya njengoRehab into engasenamsebenzi walutho bonke abantu ababecanga ukuthi kuphelile ngayo believe me if uRehab akasethanga isinqumo sokufihla lezi impilo uJesu angaba simazi uJesu uRehab ukhulu ukhokho woJesu okusho ukuthi isinqumo makuthiwa akasithathanga ngaba sinawo uJesu Kristu ngizama ukusho ukuthi njengamanje ucabanga ukuthi wena kuphelile ngawe ngoba usukhehla mfana awuyazi ukuthi uNkulunkulu ayideposite kuwena mhlawumbe uphethe upresident wase-South Africa okhulula iSouth Africa kodwa khona umuntu okhulumayo kwena othi mina kuphelile ngawe akakapheli uNkulunkulu engakasho ukuthi kuphelile akakapheli ngawe uNkulunkulu engakasho ukuthi kuphelile ngiyabonga mfundisi bekuyilokho nje mina ngimzisile